Bingelela abalandeli be-channel yethu esichaza kuyona amaphupho. Igama lami nguHlengi Wesibongo Wambothoke. Namhlanje ngifisa ukuthi sesikhulume ngalabantu laba abathize uthola ukuthi bahlala emzini yabanye abantu ongasikona emakubo. Uthola ukuthi ukhulela emzini wakulowo muzi noma ufike ebusuku ulele ephuphusheni lakho ongasiyo nowakini ukuthi ngabe lonto isuke ichaze ukuthini noma engabe isuke iqonde ukuthini-ke. Lalela-ke umuntu kaNkulunkulu. Uyabona abantu esihlala nabo emakhaya noma labantu enihlala nabo emakhaya yenu othola ukuthi nje bahleli nje ngoba uxakekile akanalo usizo nibo baphatha kahle ni noma ngabe kuthiwa imimoya iyahluthuka kwesinye isikhathi vele khona into eyenziwa abantu kunzima ukubekezelela umuntu ongazalwa naye egazini uyashesha umuntu ucunuka okubike lokho-ke. Labo bantu labo njengoba suke bekulelo khaya lakho bawusizo emakhaya eni kodwa eningeke nize nibone njengamanje eniyokubona umuntu esedlulile emhlabeni. Ngobani na? Nina emakhaya enihlala kuwo nina ninodwa niwumndeni kuba khona izinto eziningi ezenzekalile. Thola ukuthi kuzohanjwa kongcolisa umsamo uhambe kuyotshontshwa idlozi kuhambe kuyokwenzeka ukuthi lo muntu enihlala naye lapha egcekeni idlozi leni ngasikhathi lenziwa yonke leyo nto le akathinteki yena. Yingakho isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu enihlala naye egcekeni uthola ukuthi ukulula ukuphupha amaphupho okudlula nini. Okokuqala lokho kulula futhi ukuthi umthole segula. Ngobani? Ubamba izinto ezilayikha ufana nesilwanyanakazana esithize njengoba ngake ngachaza ngenkukhu ukuthi fanele ufuye ukuze izifo mayifika fanele yabo mabeshaya bashaye inkukhu mabeshaya beshaye inkomo. Uma kunomuntu kanjalo izifo eziningi uma ningafuyile noma ngenzile zivamise ukuthi zidlule ngaye kodwa zinqobeke ngoba idlozi lakhe lisuke limembathile kanti futhi nedlozi leni leyo nto leyo ike ithi masishaye yamshaye masidlozi lakhe nedlozi leni bekwazi ukulwa phezukwayo lento esuke imshayile idluleke kodwa ke ngoba kusuke phela kukhona ukuthi kuyasizwana siyayisisa usiziwe uyahlala ekhaya lethu nathi siyacela ukuthi nivume ukuthi lesi sifo ngoba vela siqondene naye sifakwe kuyena siyobe sesisilwa sesisilwa sonke kanye kanye. Yabona uthola ukuthi uzoshawa into nje thize noma uzophathwa umkhuhlanyana othize kube uyena ngasuselele phansi uthi nalabo noma bekade bephethwe wona kodwa makwagula yena kuvele uphele kulaba ube kuyena naye ukuthi kube insuku nje ezincane siyaphila futhi-ke. Lo muntu okanjalo uyusizo kakhulu noma ngabe kuthiwa ke ake ngithi hambe uphele umndeni noma izingane zibe khona kodwa uthola ukuthi zingayinaki izinto zasekhaya. Lowo muntu ulula ukuthi kufikekele idlozi la lo muzi lifinyelele kuye limutshele izinto ezenzakalile ekhaya ngokumcela ukuthi alisize ngoba phela naye walisinalo lamusiza khathi esathole ukuthi athole umpheme wakulelo khaya. Ngaleyo ndlela bakwethu labo bantu nanoba baphatha kangconywana noma phela ngeke ngisho ukuthi benzeleni yonke into kodwa nje umthathi njengosisi umthathe ngodadewenu njengoba idlozi liyakwazi ukufika kalula kuyena ngoba ezakhe izinto ngasikhathi imindeni ugangana ezakhe ayivali kodwa izinto idlozi liyakwazi ukuyidlulisa ngaye zifike kunina-ke nina esuke nihlala naye. Ngidlule lapho khona futhi into engifisa ukuyicacisa ethi kwenziwa yini ukuthola ukuthi uphupha umuntu ongasiyena owakini ezokucela usizo-ke na. Enye-ke futhi into engifisa leyo ukuthi uyiqaphele uyinake futhi uyisukumele uyenze uma bakwethu ufikelwa umuntu ongasiye nowakini ongasisona isihlobo sakho ekucela ukuthi ngisacela ungisize ngento ethize mfowethu sukuma leyo nto uyenze. Yazi ngobani? Ngoba lowo muntu uhambe ibanga elide wasuka waye emndenini wakhe wathola ukuthi awukho umnyango wokungena. Into eyenzakala lapha kubo ayihambisani naye futhi nalelo siza olucela angeke azalithole. Ngaleyo ndlela ube umoya wakhe usuyadonsa ubheka ukuthi konje ubani umuntu engase ngithi ungaba nokungazi ngokungibona ukuze akwazi ukuthi angisize futhi ebheke inhliziyo yakho ukuthi ngabe isesimweni yini esiqondile ukuthi wena umsizeke.
ngaphandle kokuthi uzudlinze. Akufunakala ukudlinza uma uzokwenzela umuntu into uthi akayinganje kwakwabakubo uzangihluphe emakade ngenze njani. Cha, ungakwenzi lokho ngoba usuke sebuya kubona esezofuna usizwe kunombani ongase amsize. Kodwa othola ukuthi unakho ukumazi, kodwa noma umazi awulindele ukuthi usengaze-ke ahambe azokhuluma kwena vele kuwe. Lowo muntu loyo bomsiza wena, hayi ukuthi usukume phansi uze uthi mhlawumbe uzoya kwabathize ababonayo ngoba bazokutshela ukuthi udinga ukuvalwa. Hayi kahle kahle nje mina ngithi ngixoxele, akekho umuntu odinga ukuvalwa emhlabeni. Lento abantu abayenza ukuthi ngizolivala lo lidlozi elibi lelo, ayikho leyo nto. Umuntu uma ehambile kade engenzi kahle esebuye esitshengisa ukuthi ufuna ukuthi lento ilungiswe, fanele ilungiswe. Fanele nje leyo nto ilungiswe. Uma kade uhambe kade eganga emndenini, leyo nto fanele ihlale phansi ilungiswe. Le ukuthi khona abantu abavalwa, abantu awumvali. Awumvali leyo nto ngoba isazosuka isazophinda futhi iqhubeke ijike futhi ngingasayiboni ukuthi iyona ngoba nazi ukuthi nenza njani navala. Kanti ayikho lento, ayikho umuntu ovalekayo. Iy'ngilosi ziwu-4 magumba manje ziwu-4 emhlabathini, moyeni, mvuleni. Ebo ngabala kuze kushona ilanga bakwethu, kodwa njengaze ngibale zonke. Kodwa-ke ake ngiqhubeke nalento. So ngaleyo ndlela-ke umuntu bafethu uma efikile bomsiza ngoba leyo nto uthi masuyenzile uhambe uyamlungisela into ayicelayo. Into ayenzayo kube sekulunga kuyena. Mayebuzwa ngale ukuthi usibani usizwe ngubani, ngoba lalelani isikhathi esiningi imindeni yabantu ukuthola ukuthi sekuhambe wonke umuntu ekhaya, noma uthola ukuthi uhambile umndeni ophambilini kodwa kusele izingane ezinganaki ngisho ezinezinto zazo, zibhizi ngezinto zazo nje. Umndeni ongasekho uzogcina ulahlekelwa yithemba ngabe ubone ukuthi angisoze ngasizakala la. Umuntu othi noma ukhuluma naye umbonisa ukuthi cha akuwenze kanje, umfice yena ethi hey aningiye ngalento, angingeni leyo nto mina, ngazama ngahluleka. Lowo muntu onjengaloyo uvele kube khona naloko okuphupha-ke okuvele kube khona ngoba akasalandeleli izinto zabantu bakuba bangasekho, konke kuyena sekuyafana. Lowo muzi onjengaloyo uthathwa njengomuzi okungekho muntu kuyena uma ngempela bengekho abantu abadala. Idlozi-ke liyakwazi ukuyocela kumuntu othize, yazi meselenze njani, uthi masulungisile leyo nto hamba kucelele uNkulunkulu, uNkulunkulu ngisosibani, lalela-ke ngitshela indaba enkulu. Yabo lowo muntu osuke ekusizile kanjalo ongasuyena wakini, into yakhe mayekunikeza yona ayivinjwa ngisho nangoluncane. Yazi ngobani? Ngoba lapha emndenini yenu nemndenini yethu sonke kunalabantu abahlezi belindele uganga ukuthi ngimvalile usibani ukuthi angayinikile ngane into ethize, ngimvalile usibani ukuthi akangabaniki izinto ezinhle la ekhaya. Kodwa loyo muntu onjengaloyo akavalekile nanhlobo, uyiletha njengoba injalo into. Ngaleyo ndlela nginikeza nje umfutho ukuthi bafowethu, uma kufika umuntu ongasiye nowakini, ngicela umsize. Uma umsizile wamlungisela le nto ayishoyo, uyakunikeza into yakhe iqonda ngqo. Ithi masiqonde ngqo kuwena into yakhe, nawe-ke masekwazi ukusiza imindeni yakho le othola ukuthi ivalelekile ngale ngokugangwa ngabantu abathize, akwazi ukuthi ukudlulisa umyalezo usuka kubo uza kuwena. Uma wakho noma ugogo wakho noma baba kwenzakala kanje, adlulisa umyalezo okuletha izinto ngale ngemuva. Ngazi ngachaza kanjani, kodwa ngiyafisa ukuthi ngichaze bafowethu, niyizwe ningabo bathathela phansi abantu bangasibona bakini ukuthi umuntu akusiyena wasekhaya lo muntu mina ngihlangana naye ngeke ngize ngikwazi umlungisa. Anobalungisela bafowethu, inkulu into abakwazi ukuthi banisize ngayo, kulunge bafowethu. Nezwe okanamhlanje nisale nenkosi, nisale kahle, siphinde sikhulume futhi. Ningibhalele madoda ngizoniphendula.